Kunjalo kusesaba njalo futhi. Njengoba ngithilo ngithi mina senguyudokotela omkhulu lona inkunzi abekhuza uhlabe ngakahlabe ehlaba ngophondo. Ebuya nalo udaka. Uhambele umnyama onhlangothi edluza ukhanyele ethi cha ludlanga libe luqedelele. Yimi lo ngisashilo ngisamile ngithi. Nayi indlu madoda ngiyakhile abantu abanezibindi. Nayi indlu madoda ngiyakhile ukuthi ngcese mawubhlungu ngoba lendlu ifuna isibindi sangempela esimnyama. Uyazi isibindi esimnyama simnyama sangempela samadoda. Inhliziyo zamadoda zikhala igazi. La indlu le ngiyakhile abantu abathi bona badiliwe inhlupheko. Sesifuna uthatha manje thina sidikiwe inhlupheko. Nayi le ndlu. Umuntu ke zithembile uyangena la. Indoda engenayo ke la. Ngifuna umama abanesibindi notata abanesibindi bangene kuyona le. Kodwa ngizoyikhupha soon ukuthi izobe operator nini. Soon iyoba ikhuphula amandla abantu nini. Ngiyabuya ngishilo ngathi ngifikile ngempela ngifikile. Ngiyabonga.